liyekhetha igumgedlela inkosi enkulu Bombela sitimela samampondo baba mkhulu phade amen. Uyahlupheka Ushembe, uhlushwa yiwo phela umbono ukuthi ufuna ukuya ezweni lakwaZulu ayohlangana nayo phela inkosi yamaZulu, njengako ukuthunywa uNkulunkulu emthuma ezweni lakwaZulu elalixakekile kakhulu. Kodwa asazi ukuba yini lena eyayimvimbile. Nakhona lapha ekuphakameni abelungu bayafika, bayehla bayenyuka, bazobukela phela isimanga salo mfundisi. Abanye phela bayithole ngazo izimantshi zasezinkantolo lapho bekufika khona Ushembe ezothetha amacala ayewafakelwe iwona amaKristu ayekhala ngokuthi uwathathela abazalwane. Wayesedumile kakhulu Ushembe kubo abelungu bethi abakaze bambone umuntu omnyama owazi iBhayibheli kanjena. Abanye abelungu babethi ngisho nakubo futhi abelungu akekho owazi iBhayibheli njengoShembe. Babuye behambe futhi beyoqalaza lapho kwawela khona inkanyezi, bebonakale sebekhuluma bodwa kungazwakali ukuthi bathini. Kodwa Ushembe uncike ngobonda uyababuka. Uma esekhuluma nabantwana bakhe uthi labelungu kukhona into abayicingayo lapha. Angijabule neze ngokuthi belokhu bezoyaluza. Nangempela ngelinye ilanga waze wamqonda omunye umlungu, wazokhuluma naye Ushembe. Wathi njengoba usibona nje silokhu siyaluza siyacinga. Kukhona inkanyezi eyawa lapha ngo-1910. Le nkanyezi uma kusho izazi ezifundele izinkanyezi zichaza ukuthi kunomuntu omkhulu ozozalwa kule ndawo yaseNanda. Manje sesicabange kakhulu ukuthi ngabe ubani lo mntwana ozozalwa kule ndawo. Sesiphinde sathatha onke amagama ezingane ezizalwe ngo-1910 kanye namakhosikazi akhulelwe ngawo unyaka ka-1910 ukuze sithole lesi simanga sale ngane esifakazwe yile nkanyezi ewele kule ndawo. Wathula Ushembe elokhu enqekuzisa ikhanda kancane, ekhombisa ukuthi uyayizwa lento echazwa yilaba belungu. Abelungu laba base bebhalise wonke umuntu ababemsola ukuba ukhulelwe nonezingane ezincane ezisanda kuzalwa kuze becinge lo muntu oyisimanga ozelwe noma osazozalwa. Abasapheli kule ndawo yaseNanda. Sebeyachaza kuye Ushembe ukuthi sesize kuwe ngoba wena umfundisi wezimanga unikeza nabantu abantwana nabelungu abamhlophe abaphuma phesheya kwezilwandle uyabathandazela bathole izingane. Siyacela nathi ukuthi uke uthandaze utholakale lo mntwana oyisimanga okuthiwa uzelwe kule ndawo yaseNanda. Wathula isikhathi eside Ushembe babuka labelungu bese enqekuzisa ikhanda. Wathi ebonakala wabesehleka. Bamangala labelungu ukuthi uhleka ini. Wabe seyabatshela Ushembe ukuthi lo muntu enithi niyamfuna akaseyona ingane, ikhehla elidala, angeke nisalithola ngoba kade lazalwa. Phela uNkulunkulu wabona isihluku enasenza ngalesiya sikhathi sasemandulo kwaJuda lapho khona owawa khona inkanyezi ngalesi sikhathi kuzelwe uJesu. Kufunakala umntwana owayezelwe oyisimanga lowo wawuJesu, owagcina kubulewe abantwana abaningi abancane bebulawa yinkosi yakhona kwaJuda eyayisiphathiswe iwona amaRoma umbuso. Lowo phela kwakunguHerodi inkosi yakwaJuda, lapho amaJuda ayengaphansi kwencindezelo yawo amaRoma. uNkulunkulu wabesehlisa uJesu ukuthi ezokhulula laba bantu abamnyama abangamaJuda ngaphansi kwamaRoma ayesefake inkolo yabo, esedlisa amaJuda nezingulube ethi umhlatshelo kaNkulunkulu ethempelini.
kwase kuzalwa uJesu ukuthi azobakhulula ekuthunjweni iRoma, abakhulule nasenkolweni abase begqilazwe ngayo iRoma, njengoba uNkulunkulu wayesephinde wathumela yena umfoka Isaya kulo lelizwe lase-South Africa ukuba azokhulula abantu ababethunjwe iBritain kanye nayo inkolo yabo ababefike nayo yamaRoma nezimishini zabo ubuKristu. Wajabha kakhulu umlungu uma ezwa ukuthi ngeke asakwazi ukumthola lo muntu amcingayo. Kodwa okwamjabhisa kakhulu yiko lokuthi Ushembe umhlanganisa kanjani nabantu ababulala izingane kwaJuda. Naye lo mlungu wayengaze lutho, kodwa wayethunyiwe phela ngabaphathi bakhe. Wahamba ejabhile kanjalo. Wazwakala lapho esehlabelela kancane uShembe eseyongena endlini yakhe ethi, "Zijabhile namhla izitha zethu." Kwaba ukuphela kwabo-ke abelungu ababelokhu bephithizela kuyo le ndawo yaseNanda. Baphumula nabantu kanye nezingane ezazilokhu ziphenywa. Kucingwa phela umaka wokuthi ubani lo muntu ozelwe omkhulu kangaka kule ndawo. Kodwa wathi engazelele lutho uShembe khona lapha ekuphakameni, wabona futhi naba abanye abelungu. Engabe bafunani? Wathi uma ethola, kwathola ukuthi abelungu abazivakashele njena bafuna ukuzobuka i-Afrika kanye nawo umgidi, basuka eThekwini, lapho akade behlezi khona emahhotela, besuka emazweni aphesheya. Bathi sebeqedile ukubukela umgidi, babelokhu bezulazula bebuka izinto khona lapha ekuphakameni. Kanti uShembe uhobile, ubabhekile. Ilapho omunye umlungu wazwakala esebuka iflegi elalifakwe uye uShembe kulo muzi wasekuphakameni ethi, "Hawu, leli flegi kodwa khona lapho engake ngalibona khona. Ngabe lifike kanjani kule ndawo?" Wabe sebuza omunye umlungu ukuthi ulazelaphi leli flegi. Wabe sethi, "Ngakhumbula leli flegi ngalibona kwa-Israyeli lapho ngangivakashele khona, kwathiwa iflegi labaprofethi basemandulo khona kwaJuda ababulawa kudala. Nami ngalibona khona lapho kwagcinywa amagugu esizwe sakwa-Israyeli." Wethuka kakhulu uShembe uma ezwa laba belungu bekhuluma kanjena, kanti uhobile abamboni. Babona ukuthi usesengozini, bazoze bambone ukuthi huye kanti lo muntu ofunakalayo obefakazwa ukuwa kwenkanyezi kule ndawo. Bathi uma sebehambile labelungu, wabiza izinsizwa zakhona lapha ekuphakameni ukuthi azehlise leli flegi ngokukhulu ukushesha. Nangempela zalehlisa leli flegi, walishushumbisa kwaziwa lapho alifihla khona. Bathi uma bebuya ababelungu ngelinye ilanga sebehamba nabanye abelungu, bethi bazobona leli flegi, balifica lingasekho. Bathi bayabuza, kwatholakala ukuthi akekho owaziyo ngaleli flegi, bonke bayaliphika. Kwagcina kubonakala sengathi lo mlungu wayeqamba amanga. Naye uShembe kwaziwa ukuthi wayelithathephi leli flegi ngoba phela wayengakaze aye kwa-Israyeli, njengoba kwakuyilesiya sikhathi sasemandulo abantu abamnyama bengakwazi ukugibela amabhanoyi beye kwamanye amazwe. Wacishe wabanjwa kanjalo-ke uShembe ukuthi huye lo msindisi uJesu ayekhuluma ngaye ukuthi uma esehambile uyofike amcele kuBaba osezulwini ukuthi azohlala nabantu ingunaphakade. Nabo abaprofethi ababefakaza ngakho ukufika kwakhe uShembe babeqinisile, njengoba phela eseyivusile nayo imikhosi kwaZulu eyayisibulewe yiko ukufika kwazo izimishini ezaseziqede nayo imishado yesintu. Kodwa abaprofethi ozandile nkabinde nabo omfazi babethena phela kuzofika uNkulunkulu ozoletha ukukhanya kubantu nasenhliziyweni zabo. Kodwa kwafika uShembe ozibiza ngokuthi uyisikhonzi senhlupheko, isichaka sasezulwini.
liyaguqa lapho igumgedlela mzukulu amafuthi omkhovu 20 emneswaphathe. Amen.